angiyazi abanye ama-assignment abawenzile shobile ntaraseka kaze abantu basayithatha nje abantu i-homework serious hayi ngane zakwethu angiboni nje kahle nisayithatha ngempela i-homework uyithatha ngempela serious i-assignment uyithathe serious ujule okanye sevele nejano khona uzongenzela ngizovela ngiyithathe nje nikeze usisi wami omdala nginikeze umngani wami vele usadlula la angibhalele yona le assignment le sokwenza njani ke senibhala nje abanizobhalela uMarch nje isivela lento usuthola imibuzo ngayo kuyila impendulo zakhona awuzazi fana ama project ngiyazi abantu abaningi bakuma business njengamanje awukungayenzi kakhulu lento ka copy and paste bhala nje ngokwakho usho ukuthi wena wenza ini iziphi izinto zenzayo so lento ka copy and paste ayisize uRostman Movela ku Facebook page wakhe uzothi ke sawubona Hlombe ngiyavuma ukuthi ngiyabonga kakhwezini ngokusipha ke izinhlelo ezinhle nakini basakazi engicela ukuthetha labake umndeni wami kwamthethwa ebomvini umndeni wakaZondi kaMamchunu ebomvini nengane yami ke uNtando Mthethwa enseleni from uThokozane Mthethwa ebomvini wathi uyabonga singila uthi ume njalo Fokanyeni ufila kanjani nje ukubizwa ngesithakazelo sakho mfethu Nkosi yami yazi mfethu ithini vele izithakazelo zakho yazangikhumbula wena umnguni omdolomba ophamba zikadudula Bashatholekile ubizwa ngesithakazelo sakho wena Wathi bangibiza ngomdolomba bangibiza ngomnguni obaba uSingcuba bangibiza ogumede omnguni bangibiza nje baningi wena nje yilabo bantu abasuke bekubiza yebo nabanye bakubiza private mhlambe manise news bangibiza nje noma ikuphi nje Mayibo wena bathi abantu abafanelekile bokubiza ngethakazelo uyabona njengaboli into ogumede yabona